We are going live. We are going live. Njoba bazongena abantu. Ngithini kancane. Bathandekayo niphi? Ngenani? Kanti mhlambe bazibheka. Bapha abantu. Abangeni. Ngiyabutha ngamini. Yeah, uzongena nawe namba ngeno yedwa. Oh, bukhona sengeni? Ngena sengeni. Hallelujah. Hallelujah. Nawo bayanda. Ngokhonto. Hallelujah bazalwane. Ngiphethe ama-worshipers la. Aphethe into yasezulwini. Amen but Madiba. Sibingelele. Siyabingelela. Uduma lo selive. Zibe ba-5 bayangena. Bazalwane abanye bosithola ngendlela. Laba laba sikhona indlala la kubona. Hey. Sebelambile. Okay. Sakubingelela nawe ungene. Siyanibingelela bazalwane ngene. Okay, ubaba L.Madiba lo isibongo. Mina ke coordinate producer walento. Ngosiyami. Hallelujah. Sisize Nkosi. Mina ke lo bazalwane. Siyanibingelela. Sinikeza ukuthi umuntu azisho ukuthi thini. Thihambe thini ke. Ayithoto. Sizoqala ngapha. Ayizoqala ngami ngomdlalo. Sanibonani. Ulwandiso lo ngaMadiba ngisindisiwe. Umdlalo ogubhu ke mina. Ngiyanibingelela nonke. Oh, hallelujah. Bazalwane uyayidlala ke lo mzalwane keyboard. Wow. Sisize Nkosi. Amaduma mangeni. Baduma ke. Oh, ngiyabingelela bazalwane egameni kaJesu. Nkosi yami asavela umaduma lo. Ngiyaweshipha ke bazalwane njengoba ngibona ama video. Hallelujah. Sithi nje. Sanibonani. Hayi, siyabingelela. Ayike. Ngiyabingelela sithandazwe ngomkhonto uThixo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yebo. Igama ke uAmhela nkonkhozisa umntwana obafumana umusa naye ngelinye ilanga ke bazalwane. Yebo. Babizwa ngokuthi umntwana kaNkulunkulu. Ke uBuMadiba nje uthathe bazalwane. Siyafa indlala. Ayisize Nkosi. Kodwa ke akusenani phela. Bazalwane sibonge kakhulu i-team le bazalwane. Inkosi izosivumela ngelinye ilanga sowenza live bathandekayo. Amen. Nilungisa ama-data. Nilungisa ama-data enu bazalwane. Kusazobonakala. Bengithi nginishiya nezwi nishiya ngelinye ilanga bazalwane. Egameni loNkosi. Siyabonga kakhulu. Inkosi emusa inibusise. Baba yini bazalwane.